Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. If ufuna nje ukuhlezi updated ngezinto zakho la eMzansi, ungakhohlwa ke mbukeli ukuthi subscribe kule channel and uphinde phela uklickele ubell for ama notification. So kule video yethu namhlanje ke mbukeli ngizokhuluma amaTeaser Umkhokha, ngizokhuluma ngezinto okumele kuyilindele kumkhokha kuleli viki esikulona. Kuningi okwenzakalayo mbukeli kumkhokha, so hlala kubukele video ngikuzele nazo. So lapha kumaTeaser mbukeli baveza ukuthi ke umlungisi uzoconvince uSphamandla ukuthi ke khulume noma wakhe uMaMzobe ukuthi ke ehlisa umoya kuzeke beNoMaMzobe bexolelane. And baphinde baveza ukuthi kuzoba nemeeting ezoba noMaMzobe noMaMzobe. Ngidluleke mbukeli okunye ukuphinde kwavela lapha kumaTeaser ukuthi kuzoba nomuntu ozofika ke ezoncoma uMabusi ngesisu sakhe. And uMabusi kuzoba worried and kuzothi emakhamba isikhathi uMabusi uzothola ukuthi hayibo ukhulelwe. Ngidluleke mbukeli okunye ukuphinde kwavela kumaTeaser ukuthi ke uNokubonga uzothola ukuthi naye ukhulelwe and lezo indaba ke izomjabulisa Mkhululi yena ke umlungisi. Ngaleso sikhathi umndeni wakhe umlungisi uzobulungisa izinto ezithinta ke ubaba uMthembu. Kuzothi kusenjalo ke belungisa izinto zakhe ubaba uMthembu, umlungisi uzobefuna ukuzobatshela ukuthi ke uNokubonga ukhulelwe. Kuzothi ke kusenjalo isithombe sakhe ke ubaba uMthembu sovele siwe phansi. And lokho kuzokwenza ukuthi Umkhokha uqhubeke ngaye umlungisi and kuzobe sekuvela indaba zokuthi ke umlungisi udlulile emhlabeni. Bathi ke bameveza abemthombo baveza ukuthi ke umlungisi uzoyiphosa ngewindi. Ngidluleke mbukeli babeke sebeveza ukuthi ke ukufa kwakhe umlungisi kuzothusa abantu abaningi. Okunye ukuphinde kwavela ukuthi ke uMaMzobe uzorealize ukuthi ke umlungisi umshiye nomzukulu and baphinde baveza ukuthi uMaMzobe uzoba ke nokuxabana naye ke uDifa benaye umaphalala ngendaba yokungcwatshwa kwakhe umlungisi. And okunye ukuphinde kwavela ukuthi ke uMaMzobe uzolwa efuna ke lesasihlalo saMkhululi ukuthi kube ngesakhe. So ngavala lapha ke mbukela amaTeaser ethu Umkhokha, ngiyophinda ke futhi ngibuye namanye ngiku-update. Cetha ungakhohlwa ukuthi like and usubscribe. Hayi ngithi ke nje danke ngiyazibongela.